Abakhiqizi bakavolo bathi bashayeke kakhulu ngoba uvolo okhiqizwa kuleli bawusa eChina. iChina phambilini imemezele ukumisa ukuhanjiswa kwezilwane kanye nemikhiqizo yazo evela kuleli kusukela mhla lulunye kuMbasa nonyaka. NgoMbasa nonyaka, iChina yamemezela ukumisa kokungena kwezilwane ezinezinselo ngisho nemikhiqizo yazo kuleli yazwe. Ngo-2021, iChina yamukela cishe inyama engamaphesenti angama-20 evela kuleli, kanti ukuthunyelwa kwavolo kwaba ngaphezulu kwamaphesenti angama-70. Umphathi wabakhiqizi bovolo uthi bazokwenza okusemandleni ukwazisa amazwe abahobelana nawo ukuthi uvolo wakuleli uphephile. There are 35,000 farm workers, many of them whose jobs are at stake, and 4,500 sheep shearers and wool classes will also struggle to find a job if the wool industry is seriously affected by this ban. Umbuzo uthi ingabe yamatele anomthelelo ongakanani ezilwaneni? The government is at this stage setting out on vaccination campaigns, and this suspension of movement is also just assisting in that. The government can continue with proper vaccination campaigns, and then just to prevent that they miss the animals that are moving around. Umnyango uthi nakuba ukumiswa kokuthuthwa kwezilwane kuzoba izinsuku ezingama-21 kodwa ikhona imikhakha okungasebenzi kulokho kuyo. Possible intricacies like funerals and weddings and cultural rituals, and we've made exemptions for those.